Hola bafethu kuhamba kanjani lapha igama lami nguSifiso. Welcome here all bafethu. Awuthembeki show. Angihambi ngiyi-one bafethu. Nazi niyazi ngihamba nenja yami bafethu. Vele ngisho ngithi hello South Africa. This is your boy. Your boy. Hey boy PUWA aka Buwang. Hlezi ngisho lapha emakhaya ukuthi ungathembeki sokuthinta thina. Sithi mase sikuthintile uzoba uthembeka. Ke uzothi mase othembeka uzothembeka. Hey, okorula. Ngizoba straight. Bafethu nizoba straight nani niyazi bafethu. Njengoba sesilana bafethu sitholile ke na bafethu tip bafethu. The tip was not anonymous namhlanje bafethu. The tip ubeyisho ngqo ukuthi Machita ngifuna nongisolvele out yethu ngoba out yethu ayithembeki badoda. Out yethu mayimnandi yona edla phansi. Mayingekho mnandi ikwenza usishayela ama flavor, sicedele ipipe ngabe sicedele ama charcoal, siphuzelana amakhulu. Maye umjita somsolve bafethu nani niyazi. Awuthembeki show. Sayofuna umjita bafethu. Ibani nathi ku show. Sambeli bafethu hayi umjita sesimtholile bafethu. We are live at the location now bafethu. Umjita nakhe khabo nami ngikubhekile manje ntwana wena ungathi fahla uthini la Ntwana sibabona. Sawoneni bafethu. Sibele umjita. Ndoda. Fere. Cela uvele la ngaphandle mfethu. Hola ka. Hamba nani? Dula phela sikhulu. Hayi sicela uzela ngaphandle athi phela ngeke mase sinemnyango yabona Hlonipha isekho lapho. This keep on them. Hola. Okay. Stay. Athi olele. Bengikhona la. Ukhona la phakathi la. Yeah, bese makhemera. Akhuleko no. Awukhuleka ndana maye awuthama kona njengoba ubona mina nomjita la mfethu. If uyayibukela iYouTube umeli wazi ukuthi awusathembeki phela yabo. Because we are from Awuthembeki show. Mina ngabe ubaleke kudala. Nami ngithola ngicaka Asajamile. Awusabheki. Awuthama mfethu. Awuthembeki mfethu amajita sibhalele lana mfethu. This is not an anonymous tip. Le tip lena siyithole ngqo. Bayakhala bafethu mfethu bathi wena kahle badalela inkinga. Ntwana batshele umtshele damantini. Bese mina ngithembe ingane nangichazeli phela. Mamela. Wajaha siyenza ngithi. Yeah. Listen boy, yazi kuthiwa la. Thiwa amajita wona uthenga iflavor wona. Bayakhala amajita. Wona more flavor yabaleka. Bathi wona uyithenga iflavor phema kuphela wena. Ayikho le. Ayikho le. Phela amajita yasitshela ukuthi wena phela ma right nonemali nani udlalela le FDN le. Mara masibheda ntwana mawupajakile uyabuza udlalela bona nani. Wayenza lile ngane yami. Ayikho. Fithini simo sisikhathi ngokubana. Nota ukuthi simo siyadlala kahle wayigansizela. Thatha abantu bethu sibhayi. Sithatha amajita siwaye. Ngilingene ingane. Atingalile sigene ngale. Angakahlangela yikho into Yabona esenzayo. sithanda t-shirt. Yabona size kahle. Ngone inkinga. Yabona wathi yami kahle thina Ingaze sizelelana yabona sisele into simple mfethu. Each and every episode esiyenzayo mfethu umuntu esimlanda simtshela the simple thing. Sidinga ukuthi apologize. Phela. Yenza kahle. That's the thing. That's the how. Mele sambe nabo phela. It's part of the show mfethu. Ama regulations and rules. Yangithola. Hayi weke njalo. Ebere. Kusho ukuthi kahle the Wayibona bangekho. Bangekho kanjani manje? Wayebangekho bona bazosikhulumela. bazosikhulumeka ukuthi wena uthenga amafika. Yabona mase bafake thina. Yabona Usuhluleka. uzuthi kahle bahlulekile. Yithi kuphela umuntu ngithi esizokuqondisa. Mara zanke bakhuluma nabo. Azange bakhuluma. Thina ngithi sifikile manje sizokhuluma nabo. Wena wathi yami kahle waye ungathenga iflavor mfethu. Ngayithenga. Uyayithenga iflavor. Hayi majita athi uthenga iflavor mfethu. Majita athi wena uthenga charcoal wena. Apho. Mntata amajita wakho mfethu. Ora amajita amanye wabhemela kwase roundini wakupuphi mfethu. Angithola. Waye wenza amajita so mfethu. Wenzi so. Awenze so. Yeah. Hayi nje ndata apologize emajiteni mfethu. Sikwazi ukuvaya nje thina sifuna ukuvaya manje. Mina ngeke. Angeke mfana. Mina ngeke. Baba phela damani bashangeke damani. Angeke. Beta athi sondela ukwazi uku-apologize ku camera. Mina ngeke. No.
ingazi zifike lapha yabona thina size kahle kuwe ngepeace Natavela simple thing just apologize chance ngizoyithenga iflavor chance ngizonenza Mayisiyang Foster. yeah Ngekani? futhi ngifuthe ngizokwenzisa ngekani ufuna ifike lapha ngithi Mina ngeke. angeke Yeah. all right phinde ufuna ukugcina Mina ngeke. hayi sekho ke thike awuthi yami Mntwana nami Isihlulile isihlulile kwa. Hayi baba. Ayikhona. Isihlulile ke thina bathi. Leta usalwa namanje. Ikaw. uzokhophareka noma ngeke uzoxolisa Ngekela nje. Le outhi liyalwa le. Yes. Awuthi. Yeah. Hayi ndoda uzoxolisa ngenkani. Oh. Sifuna nakusasa lamachipi wathini. uyazimora awuthi yami Le outhi yazimo. awumamele jo Ngeke. ye baba Ngekela Tom. ye chief Ndoda awulalele sikwa. ye chief Le ndoda le ifuna lalela le. Yeba. Ngekela nje. singaze kufika option number 2 boy Ndoda awulalele. awulalela boss Yoza last chance last chance uzoxolisa noma ngeke Angeke. angeke Angeke uxolile. Camera awuvale kancane lapha icamera. phakame lenhloko Yeah. Yeah. uzoxolisa ye baba Ubalele. uzoxolisa noma ngeke Le ndoda yizwa le. Yes. Yeba. Obambe le ndoda. Yeah. Uxolisa. uzoxolisa Yeah. uzoxolisa asikhulume ke awuthi yami siqale phasi lento Brian uzoxolisa Yazambani. Ndoda, ungamani uthi uyaxolisa kahlahla wena kwasho umsebenzi wethu wena uthatha serious. Ngivuke ke. Ndoda, uzoxolisa la ukuthi wena uzoxolisa emajideni ukuthi majida ngiyaxolisa ukunikhawatha ngoba wena hlahlo fanele uthi ubudgeta ngawe la majida. Mawu right uhamba namajida amanye. Mawungekho green uyahamba ubhemela amanye amajida. Ayisebenzi kanjalo ndoda. Na icamera ke size nayo ke namhlanje ngoba wena uthembeki. Thina ke sokuprove ke ukuthi awuthembeki. And isiphetho ukuthi wena uxolisa. Phela nje. Ayikho enye indlela. Uzoxolisa ndoda. Orusalo. Uxolisa. Uzoxolisa. Cho. Xolisa phela. bakekela ngiyosipha inkinga Amawuthi uxolisa. Le athi yahle no kahle. hayi animyekele navuka axolise kahle Niyathi yahle kahle le. awubheke camera awuthi yami ukhulume Angexolisa. xolisa ini man ngozisina wena La ubudgeta ngamaji. yeah Yeah. phelela Anothi ngisapema namamaji nangimali. babiza ngamagama onke namajita Le emana athi baba le kahle iyadlala le. Sibuda Into ibhekani le athi ngoba sithixolisa ku camera. Ukhuluma into khona. kamera. babiza bonke lamagama ubatshele lama out ukuthi uyaxolisa wena Asibuda nolwandle maji. Ahide Jen. ngizoyithenga iflavor mina Azoyithenga ye iflavor. baba bheke ungabheki mina Uzoyithenga iflavor. memeza baba Ikaw. Athi le yahle le tathi yadlala. Le athi kusho ukuthi yadlala la. ye baba awubheke camera futhi siyaphinda last chance wena ungaphinda sithatha ama first steps Kasukuma mus. awuxolise futhi Ya sibuda nolwandle nje uyaxolisa maji. ngizoyithenga iflavor futhi Uzoyithenga iflavor sibuda. awuphinde lapha Uzoyithenga baby. Ilo flavor sibuda. Yeah, uyeke ukubudgeta ngamanye amajida. Le ndaba yakho le ukuthi wena mawugrand uhambela le kudeni le. Wangibheka kanjalo, uma ngibheka kanjalo. mhla ifavor leyo Ya uzoyithenga. yes asifuna ukusiphila Namhlanje nje. Futhi yazenzani? Iflavor. Hey baba. Iflavor. man hey wena Ye baba. Isho lapha. Zoyithenga iflavor. Ye baba. Zoyithenga iflavor. Iflavor. yeah Zoyithenga iflavor. Ejo. Ye baba. Uzoyithenga iflavor. Iflavor. Uzoyithenga iflavor. Iflavor. Uzoyithenga iflavor. House. Iflavor. House. Uzoyithenga iflavor.
House. Letha phambi sivoice. Zoyithenga iflavor. Ngiyawufaka Iflavor. Zoyithenga iflavor. Iflavor. Ekaw. Give. Yeah. Yazamba. Yathi lena lapho pass. Lena le access philile ngayo. Mangabe uzosipha inkinga, it will mean we will do it behind the camera yangithola. Ngoba we need to follow our protocols and regulations. Awuthami abadle nge-outro lapho. mina ngihlezi ngisho ukuthi ungathembeki sizokuthinta sizothi mase sikuthintile uzoba uthembeke ekuseni Bafethu. uthembeka uzothembeka Sivala kanjalo kuba uthembeki show bafethu. Nani niyabona mangathembeki sokulanda. Uzothenga iflavor. Twana. Tshela amajithu uzokwenzani? Zoyithenga iflavor. Yeah, into wenzani? Yagolisa. Look on my left. Awuthembeki.